Hae, uNokwanda akafuna emhlengi. Umtshele ukuthi ahlukane nomyeni wami menganjalo kuyocula unoyana. Ngifuna uzoxolisa ngayo yonke into. Ungishele Nokwanda. Ngikutshelile ngikhathele inonsense yakho. Hey wena utsotsa kuthanda lona. Hey ufuna imali. Surprise! Hello mntwami. Ngiyacela phakancike ngalena ngiyacela. Nokwanda. Sukume ngiyacela. Nokwanda sengibuyile. Ngiyeza. Please, Ngisibhekene nendoda. Ngisibhekene nendoda enukayo. Ngiyenzela mina nawe. Ngiyeza, please. Nokwanda. Oh yes. Ngena la. Ngithule mina please ngiyacela kancane please. Don't have to ngiyacela please. Sithando sami. Hawu. Sikile wena isicabha. Ah, ngoba ngisacambalele kancane sorry. Oh. Hayi ke sengibuyile. Sesiyocambalala sobathathu. Soba yimina, wena nengane yethu. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngisoniba, sono zami ba, zothethelelwa, zothethelelwa, sono zami zothethelelwa, zothethelelwa. Nagya. Oh, kuyajabulisa ukwazi ukuthi kanti la emzimbeni wakho kusanesitho somzimba esisebenzayo. Yeah. Huh? Wangiphoxa-ke. Uyazi uma ngikhuluma ngesitho somzimba bengisho la mehlo. Oh, uyitshale nini? Kuphi? Iyathengwa inyama. Angithi wena urish, eh? Ave urish wena. Yazi uphele lapho ngangithi unamanga mayethi abona lo hayi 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 first grade imunandi iyahamba iyayihambela nje. Manje ingxenye yasiboniso eyakhe. Lokho kusho ukuthi niya 50-50 njengabaphathi bamathamahle mithi. Indlu yona? Akaze akwazi ukuthatha indlu kuwena. Ya vele, bekuzofanele angibulale kuqala. Yazi uSiboniso uyangixaka. Engashiya kanjani ngempela yonke into kule ndoda ngoba phela bebengazwani. Futhi ubeyitshela ukuthi ufile. Sazi ongitshela. Lesimo lesimbe yaphi umhlengi? Ugagashe usebenzela wena. Lokho kusho ukuthi akanalutho. Hayi, ngiyabonga kakhulu ukuthi uvume ukuzongibona ebusuku kangaka. Hayi, bengeke nginqabe lokho. Yazi kunento engiyibonayo la. Umfaba wasibonisa kungenzeka ukuthi efuna ukukhipha ugagashe ngaphandle kwebhizinisi. Ucabanga kanjalo? Into engicabanga ukuthi uyenze kumele umcele ukuthi akudesele ingxenye yakhe bese kugagashe qhubeka nokurana ibhizinisi. Hayi, asilinde sibone. Yazi sithandwa sami ngizwe igazini. Into eseyijabula yona. Ngicabanga kanjalo. Yazini futhi nokuthengela imoto kusasa. Zwanga. Yeah. Ngempela sithando sami. Ngempela ngempela. Phela usumuntu wami manje. Wonke umuntu kumele akubone lokho. Zami. Ngiyabonga sithando sami. Ngikuva ungiphatha kahle. Ya. Kusakuncane lokho. Yabona wena. Phathisa kwendlovukazi. Wozala. Wozala. Ingane zami yilele niba ngumsindo. Ukhuluma nobani? Ngikunika u-5 minutes ukuthi uqoqele abangani bakho nalezi ntombi zakho egqoke i-makeup eshibhile. Niphume kwami. Cha, kulungile. Ngiyakuxolela. Iphutha libela kumina. Ngingazazisi kahle la wena wesisi. Igama lami uDelani Gambo. Abangaziyo-ke bangibiza umashayabhuqe. Ufuna ukwazi ukuthi indawo engibiza kanjani? Awufuni ukwazi. Ngizokucela kuwena ngikukhumbuze ukuthi kusasa ekuseni khiphe lonke lolu salabhudo olulapha ezulu olihonayo. Ngiphume la kwami sizwa? Cha. Iphutha libe kumina. Imina ongazange azazise kahle kuwena. Igama lami ubazothini Chelisa. Abangaziyo ke mina bahlezi bebuza ukuthi ngithole kanjani yonke lento. Uyafuna ukwazi ukuthi ngithole kanjani? Awufuni ukwazi. Ususelele u-2 minutes ukuthi uqoqele usisala bhuti lwabangani bakho ney'ntombi zakhe ey'fake i-makeup eshibhile. Niphume endlini yami. Soso. Soso, excuse baby. Ay, sithando sami. Oh, sithando. Ngiyaxolisa. Sambeni. Wezamile. Zamile. Yini? Yini wangimemeza ngazuthi ngiyakukwaleta okanye mhlambe ngiyinyanga yakho? Yini? Ngibukeka njengomngqayi mina, he? Ngibukeka njengomambovlani wasezalukwazini. Wena utathile. Usibona silanga la kumina? He? Angithi wena unemali. Yini ndaba pho ungaqashi unogada ozogada wena nalenqola yakho? Hame. Nali ibhadi lambo. Sanibonani kwamatha amahle emithi. TK nophu shaya ikhanda ongavumi. Ngithi sanibonani kwamatha amahle. Nazo-ke yizo lezo. Umphathi omusha-ke lona uDelani Mathamahle. Sengikhona izinto ziyashintsha. Yonke into izoba buthebelele. Iy'thebe igcwala inyanga. Indawo igcwala iy'ngane ezinhle. Ababi out! Amaphakethe amajita agcwala imali. Onganamali out! Angikhulumi-ke ngey'phuzo zigcwala amatafula. Yonke into manje izokhanya ithi ba. Sisoka kithi! Ungavumi shaya ikhanda bhuti. Ithi sisoka kithi bafethu. Uyalazi udaba. Showcase sasiye bhuti. Mana hey wes No, ah be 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 bengithi nje lento eniyenza la yokuphatha ibhamu kanje. Ngizoba imvume ukukhuluma nami wena guxa ndini. Guxa mina. Qasho ubani la nje umuntu nje wena. Sek. Ngimumi. Yeah. Ungangibuki wena ngikho mubi angiyona inkuxa futhi. Hawu. Le moto ibiza iy'gidi ey'mbili zamarandi. Pho? Sizabuyisela imali esayithatha sithengela umkakhe imoto lapha. Kodwa imali ikhona kithi. Yebo yona ikhona. Ikhona. Kodwa ngeyenkampani. Nondaba, kungani singasebenzisi mhlawumbe imali eku-akhawunti yakho siqu? Uyazi le ngayisebenzisa leya mali. Ngakhela usisi umuzi lapha eMzumbe. Le imali engisele nayo mhlawumbe u-30,000. Noma kunjalo Nondaba, mhlawumbe singamthengela nje engayambi kakhulu eqolo. Unokwanda uthi ufuna le moto le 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 le. Wena yenza kwenze ukuthi kutholakale le moto le. Good morning. Ladies and gentlemen. Eh wena. Cabanga ukuthi wenzani? Ngoba ngithi ngibingelele nje. Awusasebenzi ke la ngiyaxosha igubhe. Eh mphathi, Snow ula? Isnow place noma straight back? Mphathi, lo muntu lo ufike ngale eshisa nyama. Wadelela wonke umuntu, wathi abantu bambi futhi bayidudla izinkulu. Cha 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 mfethu amanga afuneki ngithe uwena omubi uwena inkukhu. Sibonele biza ama security man. Phuthuma phuthuma shesha ndoda shesha shesha ngenkathi usenza njalo eh madoda ngicela ningishiye phumani ofisini lami manje. Oh aningazi. Udelani lo odumile. Udelani Mathamahle. Lo Mathamahle eniwubonayo lapha kuMathamahle mithi. Hey. Bazo. Bazo sinenkinga bazo. Mothi si usho wena noba. Udelani umfowabo kaSiboniso lomncane ulapha e-office. Sanilungile. Dade, ukuze ibhasi ibhaliwe silunge ngo-6 6 ekuseni. Oshile bazo. Uthi company eyakhe. Ha? Hayibo. Umtshelile ukuthi wena ophethe yonke into. Uthi uSiboniso umshiyele uhalf wecompany. Ha! Hayi, hayi uyahlanya. Mhm. Uwena nje ophethe yonke into. Angithi Hayi bazo. Akusisona isikhathi sokwenza lento oyenzayo. Leya ndoda ithatha ibhizinisi lethu bazo. Hayi, mhm. No. Ngeke zakwazi ukuyenza leyo nto. Uwena phela ophethe yonke into. Angithi hamba uyomtshela wena sithandwa sami. Cela ngilinde emotweni ngiyaza. Yazi enze njani? Hamba uye lapha e-ofisini. Umbuke ngqo emehlweni. Umtshele ukuthi hey wena Delani igama. Ngumhlengizondi mina. Umathamahle lo mbona lapha kumathamahle meets ubazo wabhala yonke into ngegama lami. Ngakho ke imina ophethe la. Hmm? Khonzela kunokwanda. Hayi yakithi ke leya wegagashe. Eh ayibhenywa ingane ingensango ingekude. Ya. We nkosazana. Sondela nawo usale umyalezo. Awuwaqaphe lamadoda. Uwagade ngeso lokhozi. Eh bangabi ne sandla semfene. Bangebi. Eh yibiri. Semfene. Maqunge bamahle. Ubaboni. Sawubona Sami. Udukile noma mhlambe imini ophuphayo? Esamangele. Thole ucingo lubuya kuzabalaza. Ethi ukushayelelana ucingo. Khulula inhliziyo yakho. Umvulele kule gumbi ohlala umvalele kulo. Iminyaka engamashumi 34 ngaqheluka empilweni yakhe. Angizange ngiphinde ngidideke ngibe sendleleni yakho. Usuka le emzini wakho uza la uzongitshela ukuthi ngimphathe kanjani umyeni wami. Yi? Isoka leli mntanami. Akaze likhiphe ngisho indibilishi ngawe. Nawe uyazi. Oh, so wawungidayisa kuyena. Zamile angizange ukuzwela nawe. Lo mfana ungishayele ucingo. Wathi ngize la azolungisa amaphutha awenza yena kule minyaka edlule. Ngiyabuza, uyamvulela ngimbone noma ngihambe? Ngathola ukuthi ufonele uma wakhe. Wamtshela ukuthi uzomvakashela ngemoto yakhe entsha. Hayi uyamangaza shem. Umangaza ngani? Usanda kulahlekelwa umsebenzi. Walahlekelwa na umfazi wakho. Kodwa into ecabanga nje amathanga kanokwanda. Hayi uyamangaza shem. Sokhohliwe wenza ukukhuluma noba. Ngikhuluma nobani ungikhumbuze? Ngikhuluma nobani? Hayi. Hayi uyamangaza shem. Angizukuhlala kude etsheni lenduna. Thini bangifunda kahle inyawo. Hawu, sawubona gogo. Sawubona Xolani. Hawu awusemuhle. Sewukhulile manje. Gogo ngiyabo. Phela gogo abantu nabala endlini. Uwena kuphela engingawuthatha kuyena lo shuni. Hawu ngikhohlisana. Xolani. Awusilethele leya mpahla. Kudluka gogo. Hayi ngikudlukeleni wena. Kudluka. Ngithi-ke kube uboliphekela idunge ubuzoyithola. Ya. Yabona ngaleya minyaka eyadlula wenzeka iphutha elikhulu. Undodakazi yakho uyithanda. Nami ngiyithanda futhi. Yingakho nje ngayithatha. Kanjena-ke sekushaya isikhathi ukuthi silungise lelo phutha. Ngoba ngihlale ngiphatheke kabi ngale ndaba. Sonke isikhathi ngisho ukuthi ngelinye ilanga ngilungisa le nto. Namhlanje na-ke ilona lelo langa. Xolani, mnike. Uyinika yena. Ukuba umqondo yabuya khona senguxolisa kuyena. Kodwa-ke ngathi ngicela wena. Ngicela kuyena ukuthi ngiyaxolisa. Manjena ngalokhu ngigeza wonke umuzi nomndeni wakwaNgobese. Hayi xolani ungamnika. Hawu. Yabona-ke mkhwekazi la 500 enkulungwane. Ntombi. Ake sithi nje u-495 ngoba manje engathi kuzala usindi ngathi ukuthi safa. Angazi ukuthi Awukwazi ukuyithatha le mali. Ngayisebenzela kanzima kabi le mali. Ungekho wena. Hayibo. Ngokwenzani? Amalobolo kabazo lawo. Konje bazothini? Ukhuliswa ubani? Gogo. Ayikho ngawe lento awuphole. Gogo kuzofuneka ngihlale imbashalala ukuze ngizoqiniseka ukuphepha ngoba ngiyabona ukuthi hayi awusaphephile. Awubani mntana. Mntanami. Ngangisaba nokusa saba abantu ukuthi bazothini. Baflathele indodakazi yami yodwa. Ngangahleli Usuku nosuku ngangicabanga lokho. Njengoba ngize la ngizothi ungixolele mntana. Kubo konke engakwenza ungixolele. Ngicela ungixolele mntana. Lokhu okwakho. Bese ngikukhumbule bo lokho. Awukahle, ngeke usangidelele namanje. Cela ngibheke. Soso ngicela ngibuke. Lento ngiyenzela thina. Mina nawe. Ke lebeletse motho wa ka. Lerato la pelo ya ka. A jaake setlaela se sengwe. Ke se phinde yenzeke leyo nto ngiyekuthembisa. Ene go tlo iragalang? Eh? So o tlo tsena o latlhela key. A ra motho mme go thengele moto e ntšha. Wena o ra no ngiyabonga. A no tswa fela. Ba serious. Cha. Uzofika endlini ngimhage bese ngimtshela ukuthi angizizwa kahle ngenxa yengane. Bese mina nawe siyahamba sobabili, thatha i-credit card yakhe, sokhetheza ey'tolo. Sithenge yonke into esiyidingayo. Bese siyahamba siyamalala. Wathembisa. Ngithembisa. Kwenze njani tata? Hayi, driver Xolani. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngisoniba, zono zami ba, zothethelelwa, zothethelelwa.